I didn't even know you were leaving, babe. Like, wenze njani? Awungitshele Khethi, awukhathali wena ukuba i-gold digger. Eh? Wo, kanjani emva kokuthi ngisebenze kangaka? Zu, awukakabi naye detective. Usufuna izikhundla. Kodwa makakekho fair yazi station commander. Hayi fair. Wena ibhizinisi lala ekhaya uyanziba. Ukhetha ukuyoba imeli emzini wabantu. Hawu, ubaba uyazi nje ukuthi mina angifuni ukusebenza ebhizinisini lala ekhaya ngoba ngifuna ukuzakhela into zami, ngizakhele igama eyethu. And then mina-ke ngizo-organiza into esabu-hijack, yabo. Labantu siyabalanda, siyayifuna le track namhlanje. Awu angeke phela khonyuka awu. Biza amaphoyisa. Biza amaphoyisa. Akuningi amaphoyisa ngizoyisoda ngiwani. Ngizongisa lapho labantu abakuthathele khona i-truck yezo. Khuluma, kwenzakaleni? Ubaba bamdubule. Kwenzakaleni? Cha baba, bekuthiwe kusasa mos siya-discharge. Hayi, abodokotela bazomgcina elinye ilanga futhi. Ngoba lo muntu omdubulile khona ngapha ngaphandle. Ngicela nje usayine lokhu nje kuphela ukuthi nami nje ukuphuma. Kuyini lokhu? Yini? Those papers. Ngiyazi ukuthi sengathi ngiyahlanya mara ngokuya kwesikhathi uzongibona ukuthi le nto bengiyenzela wena. Macingwane. Sona sami. Bheka imchunu. Yebo, wabiza igama lami ngathi udilike entabeni wena. Userious ngale divorce quick. Angeke ngiyiphinde mina, uzowasayina wena la maphepha. Angeke ngikwenze lokho. Angihambi la mina, kuzohamba wena. Uwena lo ohambayo uphethe zonke impahla zakho la. What do you mean? Phela kuzoza omunye umuntu esipesini sakho. Ngicabanga ukuthi uLwandle. Ulwandle, the maid. Phela uLwandle ukhulele ingane yami. Ngikunika nje 2 hours nje ukuthi uphume la ekhaya noma uzophuma ngebody bag. Singabahambayo thina kulomhlaba, siyekhaya ezulwini. Singabahambayo thina kulomhlaba, siyekhaya ezulwini. Haleluya, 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 haleluya. Hawu, siyabuya uthi press kwenzakalani? As a bit. I don't believe ukuthi after 25 years ubheki kungenza kanje. Ukhetha ulwandle, the maid, over mina. Kodwa ngaxolisa ngalo muntu wakho kodwa mara asina choice. Qhubeka. Angeke sikwazi ukumbulala. Kodwa asina choice sisi. Cabanga nje sibuyele ekhaya kaSibisi. Bazothini abantu? Abantwana abakhudumazile nodingane. Uqinisile bhuti. Ngikhethiwe mchunu mina. Akangazi kahle ubheki. Ufuna mina ngiphume emva konke lento lengiyisebenzele. Angeke. Ngikwazi. Ngize ngivume mina. Ngize ngivume umuntu ukuthi angihluthe iqathe emlonyeni sengiliphethe ngesandla. Angeke. Uyagula ubheki. Ngeke kuze kwenzeke lokho. Asuka la, score. John Wick 5, 6, 7. Yo yo yo. Boklabo John Wick bazobe bakimi. Babe. Ngicela sikhulume. Sengizokuncenga ukugcina manje. Kanti ubani oncenge wena? Ngoba ngitshela ukuthi uhambe nje. Yasini. Sasingidine man. Insimbi siyangisinda. Hawu, wesisi usowenzeni manje la? Baleka. Samile. Baleka. Vuka sibali. Nqobeka, kwenze njani? Kungani ubhekalele phansi? Kwenzakalani? Lwandle, wena obulala ubheki. Ngingabulala ubheki mina. Wena ubulala ubheki. Ngifike kunje, kunje. Ethanda. Ngimtholile lo muntu bekasitshontshela itruck. Ngifuna itruck ngibani lo? Ngiyakubhilive yazi ubani? Unika mo lo simenzela yonke into la ekhaya. Ngoba ngithuke ngomama. Njengamanje ngivalele le question. Mrs. Nkosi, wasikhipha isitulo esisodwa. Oh, I understand. Silandela umkhondo. Ngokuba So tell us, kwenzakaleni? Bhala. Ungenzi le nto yakho leyo yokuthi ubhale ama-affidavit, ubhale affidavit. Bengigeza mina. Cela ukhuphule i-voice, Khethe. Kapteni bengigeza. Ngezwa uBheki noLwandle bexabana. ULwandle ufuna ukhushulela iholo, then the next thing ngezwa nje ukuthi qi Nkosi yami. So ngamanye amagama uchaza ukuthi uLwandle uyobulala uBheki. I haven't even told my kids yet. Oh, ingane zami. Ngizothini ngokubona. Kuhle ukuthi basesenomama uzokwazi ukubaduduza. Mrs. Mkhulu, sizobathola, sizombopha uLwandle. Mark my words. Mangingadlalela lona ngivele ngijabule. Asambe siyabona, siyabona. Unyuka. Wewe yonke into engiyenzele yona wena utshontshela mina. Sibini sokutshontshela mina sithathaphi? Senengidinga imali. Ikuphi imali yami? Ngibeke lapha ekamereni lami. Sizwe, angilandeli imali yami. Isela le nje melife. Cha, udlama kusiyona into yokulungisa izinto. Hamba ulande leya mali ngizobe ngikhuluma nayo. Nhleko, wena ngakuthatha esitradeni ungayi uyi-nothing. Manje wena sewuzokhetha ukutshontshela mina. Xolisa mphathi. Hamba. Ngaphinde ngibeke inyawo lakho la kwaSimilana. Ma, kwenzakaleni? Ubaboko. Ushone kungafiki ngisho ne-ambulance layikhaya. Phephisa sisi. Uzoba right. Babakho maka ubulawa ulwandle. Siyilungise la. Ngicela sivalele amehlo sithandaze. Nkulunkulu wethu wasemazulwini, wena Baba Jehova, Alpha and Omega. Jehova Baba, siyacela uveze ubuso bakho kithi. Ngenelela Baba, usisize usipholise. Upholise amanxeba Nkulunkulu silahlekelwe. Silahlekelwe umyeni, ubaba, umngani. Siza kuwe Baba, siyacela Jehova ukuthi wamukele umoya wakhe. Usikhumbule nathi Jehova in the name of the mighty Lord. Amen. Kwenze njani mntanami? Ukhethe ukuqamba amanga ngegama lami. Angimbulalanga mina uBheki. UBheki. Awu Nkosi yami, ayi mina uBheki. Angimbulalanga mina uBheki. Time's up! Baba ngicela ungangishiyi, ngicela uhlale nami. Zungu khipha lo muntu lana kanti isebenza kanjani kulesi stage? Eselini. Eselini. Khipha lo muntu Zungu. Eselini lwana. Nqobeka ubhuti, sinenkinga enkulu. Inkinga yiphi leyo sisi? UDungani noDumazile bafuna ukungibulala. Why? Ngibezwe bakhuluma bathi le nje bulala ubaba wayo bazoyibulala nabo. Sisi ungathuki. Basho ulwandle hayi wena. Uma singadlala kahle nje amakhadi ethu bhuti. Ungawayi. Sisi ngizoyilungisa ngifonela uconstable Mzulu. Uzoyilungisa le case. Qhubeka sisi, yakusisi. Yabona le case kaBheki Mchunu ngifuna ibanjwe wena. Ngathi kuzoba inkinga-ke ngoba ukapteni uzibambele yena le khefu. Into engisho ukuthi Khethiwe uyena ubulala uBheki. Manje wena i case ifuna ibanjwe uwena, ungabanjwa omunye umuntu. Kodwa ukapteni angeke azavume ukuthi kube khona umuntu ozobamba le khefu. Yazi abo captain kona bathanda uzenza ngathi bamsulwa. Thatha nawo amaphepha azokusiza ukuze sithathe le case kaBheki Mchunu. Hawu, kuhle-ke lokho. Awusephinde sibonane insizwa. Yabona umherezo sonzima manje, mele ngiphume ekuseni ngincusi, mele ngivaye ngisikela, phinde mabuya ntambama mele ngaze ngiyenza iplan man, mele ngivaye mani ngiyophanga isipaninyana, vele umaledu uyagula, vele mele ngenza iplan man. Kapteni, ngisacela sikhulume. Zung, not now. Asiyibone kusasa, ngikhathele, ngijahele endlini. Kapteni, ngiyaphuthuma. Khuluma fast, Zung. Lawa amaphepha aprovayo ukuthi uwena wanyamalisa icase elakasha kuFerguson 2015. Corruption lebo uyenza kapteni. Ngicabanga ukuthi station commander Ufunani, Zung? Mangase ungenze udetective bese unginikeze le case ekaBheki Mchunu. Nokunye.